Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thando nesithembu indaba ezinhle asizifihlwe kazi. Yo, hayibo ukhamba kweminyaka, ukhula kwentombazane, umpilo seyigraduate. Nakhe ku-social media uMakhumalo noMakaMpilo. Laba behlezi bebuza uMakaMpilo uThobile Zungu, uMakhumalo uThobile Makhumalo Mseleku. Balaphaya e-UKZN nayompo leyo ethatha iziqu zakhe. Halala kuMakhumalo, halala kuMazungu. Ngiyanqena ukubala ubaba Mseleku. Ningangisoli guys. Phela ngithi le imina bengizonitshela ukuthi nangu Mpilo ake simshiye kancane baba Mseleku ngizonixoxela ukuthi simshiyelane. Halala kuMakhumalo, halala kuMazungu. Halala kwentombazane uMpilo usebenzile ngoba ekugcineni ukuzimisela kunemiphumela nangu Mpilo. Siselapha-ke kuMpilo eyi-graduate. Ngale kwizingane zesithembu abakwazi yini ukususa uMpilo no-Abo yabo kule tafula masengena lezi zinto zomjolo kaSibindi. Yaza kwenza isonto ngoba manje bazokhuluma ngibone kwi-prom bakhuluma ukuthi angazi ubaba Mseleku kwenzakalani. Like iy'ngane azirelate, iy'ngane ziyafunda zifuna ukuqhubeka. uSibindi abamnika ikhona lakhe nomjolo wakhe khona kwizingane zesithembu mawukuthi ziyaqhubeka. Injani leyo nto le? Ngabade ngiyibuka nje angisayikhumbuli kahle i-prom kodwa ngibonile ukuthi hayibo nangu Abo nangu uMpilo. Ngikhohle ukuthi obani abanye kodwa nje shuthi etafuleni labo makunoSibindi kuyohlezi ngena imijolo yaSibindi. Bona bazohlezi manje phela ngithi kusazokhulunywa uSibindi ukuthi wenzani nangu singabakho nangu mangasingabakho. Bathini ku-Abo noMpilo? Angibonanga nolwandle bekhona yini. Ngabona futhi nalawo tirelo ethi khona ngikhona phela ngoba ngumakasingabakho. Mase kuthiwani noma yimo wrong ngenze ukuthi ngi-wrong kasofa ngibukele nto hayibo azavelela lezi y'ngane njalo lo bhuti wabo uzohamba enza izinto mase bayabuya bezokhomenta entweni abangazi ukuthi bathini ngoba bazothini vele. Lokho indaba iyaqhubeka kuthiwa angazi ubaba wakho adenja. Bathini labantwana? Hayibo. Iy'ngane ziyaqhubeka ngapha ziyafunda abenzi ngani nabo i-storyline esiqondene nabo bezolokhu befakwa emjolweni njalo. Hhayi angibonanga kahle kodwa ngenzeka phela sengiyaguga sengiphethwe into yami yokuguga angazi kodwa angibonanga kahle nje ukuthi hayibo nayo kwisizini elandelayo bekunje bavele bengene phakathi ekugcineni abanazo izaluleko bazothini. Lo okuyena okhanda abantwana azimshise eceleni iy'ndaba zakhe zey'ngane ngoba wuyo oqondene nale ndaba yakhe. Laba bakubenikwa i-break ngoba beze bephawule nezinto ezi-wrong mase ku-social media benze njalo. Yo wekathi angikho right ngikhuluma ngilele ngizozama ukwenza amavidiyo ewenzakalayo okunye ya akukho okunye. uMpilo seyi-graduate eMzumbe likhona ijazi lemfundo selingenile. Bye bye. Sibonga uMakhumalo, sibonga uMakhumalo, sibonga uMakhumalo. Obaba Mseleku-ke mhlampe-ke ila esolindela khona ukuthi akayibhale i-paragraph and angithi ngiyanibona mayebhala ngezinto ezenziwa amakhosikazi ukuthi ebhale kusukela le ekuqaleni esho lana-ke engathi engaqala ekuqaleni elobethe Makhumalo sentence number 3 Makhumalo naku-5 i-paragraph nje. Yena mase yovela-ke mase sithele i-paragraph ekugcineni ayifake. Sengiyibonile yakhe i-post ngibone uthe we can only thank God. Hayibo angabaza amandla kaNkulunkulu kodwa nje sesisho ngesitayela sakhe sokubhala ama-paragraph amaningi ukuthi oGogo Flow angazi babanjani kubo yabo into ingaloyo ingonkosikazi wakhe i-paragraph ihambe noGogo Flow yabo. Lena ngoba ingoMpilo engathi ngahamba nje nayo ngoMakhumalo i-paragraph iqale phezulu yenze ngoMakhumalo but nendawo yabo le ekugcineni mase yayifaka ngoba phela basimema kokunye sakuzwa lapha kuthando nesithembu sabona futhi nasephathini samuzwa ethi nangu Makhumalo
nala Mpilo egraduate, nangu uMakhumalo engasali-ke uMaZungu ukuma kaMpilo. Bye bye.